My name is Lebo. I live in Johannesburg, Soweto. My parents were never married. When they broke up, I stayed with my father in the Eastern Cape, who later got incarcerated when his heist went wrong. I am Ipac. This all happened 15 years ago, before he could pay damages to my mother's family for my existence out of wedlock. It's a tradition. I had to move in with my mother and her new family after that. And this is my story. The nyanya nto banivuso ngwe yonke imihlekise never. Man ngabe uyabonga wena manje ukuthi ngikuvusile kumele ngabe ulete emsebenzini wabona. Ngisebenza ama weekend ntwana. And I'm so sick and tired lento yenza kwapha endlini. You are a little spoiled brat engazinto. I wasn't strong in life. Angazi umntu. Hey, for dog. Cwala mina. Inkosi akashuza uMadlamini indoda yaphela. Iqedwa yini nale ndoda mina ngibona amahlombe nje Nkosi kuphakeme nje Nkosi ngathi ufike endebeni kwenze njani? Ngiyakutshela wena amadlozi besikole kaMashumi. Yangcwatshwa lo yamuntu. Angeke ngiphike semangaka amadoda asengcwatshwe kwestrati. Uyayibona indaba kubi lapha phandle ngutshele ukuthi abantu abakhulu uyafiwa. Sanibona niba. Awusabona ntombazane. Wathula intombazane kubingelela kwenze njani Nkosi? Ungwenyanya kabi lo mgegedla wesana. Nyanya nomntwana bakithi. Indlela ingane isalukazi lesingase sathelwa ngenyoka. Uqalileke. Manje bheka ngaphinda ubambela ne. Ngibuzile ubongani ufuna ntoni apha? Impinji yami then. My friend truck dealer. So mingi impinji ne truck dealer usufaka trouble na. Jonga ntwana. Lo muntu uzakulidela kwantshabalala, mark my words. Ethapeka. Ngigrot mengingaka. Ngangitshela ukuthi ngenzeni wena. Ntwana, ndingubhudo wakho ke mina xa ngabe noRod. Etha, ukherezile fine. Wangayibheka amaphilisi wakho or ini. Hlona nami wena manje. Phela kuya uzodlela umculo kangaka apha endlini. Ubungani uyamazi basisigebenga oqala. Etha. Wena you are the last person okungitshela ukuthi ngenzeni wena. Baba kho kokuqala ule ejele. Yini? Cho. Safunza into yakibanza apha emakhaya. Hey! Kwazalanda! Lebo! Kwazalanda! Nenzani? Mama nangu Lebo uyafika ngisukela mama cabanga ngizibhizi nento zami la uyafika ngisukela uyangishaya. Kodwa Lebo ngayenza kanjani into enjalo kumfowenu? Mama lo muntu ubiza utata ngesigelekeqa. Mama unamanga mina mama ngayenza into enjalo. Ngeke untonda sayisho into enjalo Lebo. Unbelievable uthatha amasayidi apha kulento. Angithathi masayidi Lebo. Athatha amasayidi mama way. Cho. Yabona ifamily uyiqhakeza kabini. Lento ayithela ukuxisa motata abohlukeneyo lento basitrend different. Lebo, engathi uyakhohlwa mfana ukuthi yindlu kababa kaNtonto le. Kumele umhloniphe. Athi uyakhohlwa boy. Kakhulu futhi mama. Ngibulalela ingane yami. Mama ngilimelanga la. Bantu. Uzophola mfana wami Ngilimazile ngapha kuphuma igazi mama. Cha kancane nje baba. Ngizokutholela umuthi ngoqobo yazo. Uzophola.
Sawona fana. Yini manje? Telephone bill. Manje mina uthi angenze no phela ukubhadala amabhili. Ngeke ngikona ukuyibhadala imali engaka. Anti xa ngicomplaina ngontonto makathi ngiyacomplain unnecessary. Uqonda ukuthi uNtonto akayisebenzisile selula umthengele yona. Ma, uphethe proof esandleni sakho andithi? Hayi kodwa ngathi usuqala ukungabi nalo ke iqiniso. Mina phela ngihlala ngela endlini. Ntonto angimkhumbuli nje sebenzisa lolu cingo. Ma, kunefoni eziphumayo apha. Iza kulisuthu, iza ku Cape Town, iza ku Mafikeng. Nguwe ma. Uyabona kusuqala ukubheda manje. Mina ngifonela zonke lezi ndawo ngazibani khona. Mina nawe ke siyayazi inyani ukuthi ngubani. uNtonto. Umbani apha endlini? Nyukile. uNtonto is playing music day in, day out. Hawu, kodwa Lebo. Umfowenu usasemncane kusamele ayijabulise. Mncane! Ixhiphote lika le ndoda. Ha ma, lo muntu ubeluyancedisa apha endlini. Kuyacaca ukuthi uyamzonda nje umfowenu. Thanda kabi. Kodwa ke ma, angeke ndinyemezele into yegrocery. Ngizayikhatha igrocery electricity. Ma, ndaxolisa. Ngeke ngikhona ukuyenza yonke lento. Already? Yeah, mfana. Already na yini ngathi ufuna icup nje lishisayo nje le coffee. Ngiyabonga mfana wami. Mara already now stressa too much ngayazi. Hayi bo anjalo. Lo muntu ukhala ngemali enkulu efanele ayikhokhe kule nyanga yale telefoni. Athi ngibone lephi inyana emkhalisayo. 3000 nyana mama singaza khale kangaka. Hayi bo. Nogesi uthi ngeke azaza ukhokhele ngoba phela le mali enkulu. Ngisho nokudla uthi ngeke aza kuthenga. Already bhe ungawari ngizothola ikike shisayo. Uzobona wena. Yakho uphinda ucomplain kanje. Ma, ngithengile imoto. Yini pho ibuke ngathi igugile? Dota mara awusatsheli nomama ukuthi uyothenga imoto. Yini ungihambe ngemuva ungasangihlebeli njengonyoko? Ibi surprise yonke lento. Surprise. Mfethu at least bekumele utshele umagogo ukuthi uyothenga imoto. Azokunikeza ama blessings. It shows ukuthi awunandaba nathi la endlini. Just save it. Mama, lento sisiqalo sesinto ezintsha ezakwenza ebomini bami. Oh, usinciphisela ukudla la endlini uyasincikisela ukuthi uzokhatha ama expense ngoba nje uneziqalo ze ubomi bakho. Ma, wangake ninivuyela uNtombi uyithandile le moto. Wanganithande nani? Kufanele uNtombi ayithande ngoba akawazi umehluko phakathi kwento entsha negugile ngoba vele iguge njengaye. Wena sosibari magugu. Sebenzela khabo Ntombi. Mfana wami ngiyasola bakudlisile. Uyabona le nkwayindane kaNtombi yasebenza. Hayi mama khawusho. Nishoda ngantoni apha endlini? Ngiyakuthenga ukutya niyanxiba. Into nishoda ngayo? Yazi kusobala nje mfana wami unenhliziyo embi. I only exist to serve them, to rent a surname just for that slightly sense of belonging. If I told her it was hers, she wouldn't have noticed that it was old. Ntombi kufuze ngabe uyaziqhenya ngolibu wakho. Useze wathenga nemoto. Kanti ayithengele nje ukubukisa. Mayesho ukuthi uyithengele nalo mgegedla wesalukazi. Ubani yena uNtombi? Ngabe kube ubani? Engabe uthatha imali umntanami uyokwenza izinto ezisile njengokuhambisa umfowabo nje esikoleni. Awu kodwa makhelwane uyabona ke lapho uyadlala makhelwane umazi kahle uNtonto wakho ukuthi isikolo akasifuni amanzi neparafini kuye.
uNtonto ubezoya esikoleni mngani wami. Pho usweleke umuntu ozomhambisa. Hayi Ntombi, uyabona nje mina angiyiboni inkinga kuNtombi, ngibona nje right. Futhi enye into kumele uyikhumbule emakhelwane ukuthi abantu ababili abathandanayo angeke ubenze lutho, ngeke ubahlukanise. Musuke ungitshela ukuthi nawe usungenwe lo moya wokuvuna indaba kaNtombi. Futhi ke nje kumele ukukhumbule emakhelwane ukuthi ukudla kudliwa inhliziyo sisi. Tokada. Shata qedla. Come on, hayi Ntori. Uthini ngakhathala nje kwenzakalani? Ngikilo kurelax manje. Relaxile. Abagoga ke kokhelekile kuzothini. Hey, magoga ke. Manje senze izinto zenze. Mina ngiyaduma mfethu, mina ngina stress. Yeah, wena nje ngikuphatheli. Awus. Alomgangatho boy. Alo. Ukushawulana iviki lonke. Ngeke uunderstand ukuthi kwenzakalani. Ye? Alesi staff Tokada mpela thulelalele etha. Manje uthi sifaka kangakanani? Hayi clip uzongibona. Clipper. Mara ngikawatha mara Hayi fake. clipper. Mara kuzomela ujike jumpers magoga ke. Alright, ngivaya kumele ngijaga khona zokubona. Man exif. Hey boys. Ungajwayela ukushaya icala edladlini wena sana. Evidence. Yeah, I wanna manage right. Yes. Oh, sweet potato. He has always made it a point to enjoy the fruit of his father's labor. While I work my head off, not to end up like my father. Those fruits are long gone. Now I'm being sucked dry. So much for being responsible. Anyway, I've got the car, spotted a potential home. All that's left is to make her my wife. Uyiphi? Uvelelwa imhlolo libekwa yini nani labo masaka? Hayi, ubesicelile nje umfana ukuthi size somnceda ukumlobolela kulanto. Oh, nizomlobolela ninesibindi. Sokuveza lobuso benobubi emva yonke leminyaka ninyamalele nehluleka ngisho kulungisa udaba lo lengane nazi kahle ukuthi lesi sikhofu esingumfweni sangenzani. Hayi izawulunga lo nto sawulungisa Niyazi ukuthi izolunga kanjani? Izolunga naselisemoshana. Awuna ucela lapha. Get out! Ayathemba mama. Hawu, wemakhelwane uyazi ngibona amadoda amathathu ephuma lapha ingasagijimi lapha elandelana laba uyazi bongafunga ukuthi icathulo icela umlilo inkosi bekwenze njani? Uyazi labo baba omncane bakaLebi nje bebezongibhedela. Bangiphoqelela ukuthi mina ngivumela uLebi alobola umgegedla wasakazi ongangami. Hawu lutho. uLebi yena uthini ngale ndaba? Uthi ngiyasidumana ekhanda lalo yamfana. Esikhundleni sokuthatha imali alekelela umfowabo ngokuthi aye esikoleni, ubhizi lobola izalukazi nje. Awu makhelwane, kodwa wazi kahle nje ukuthi uNtonto wakho lo akasifuni isikolo. Hayibo uNtonto uyasanda isikolo usole nje lo muntu omfundisayo. Cha. Ah. Napho Lebi. Baby, ngicela singenaphakade. Ngizothetha naye mama. Hayi, yazothi ngingene ngaphakathi baby. Ngikhathele inhlamba zika mama akho Lebo. Baby, ndima kufuna ngaphakathi endlini. So now you going to defy your mother's wishes about me. Yazothi mama akho ngithukelele. Umama akho ngibiza ngesifebe. Isifebe esizala abantwana abayi-2 with different fathers. Ubiza abantwana bami ngama vegetable. No. Umama lobelixesha liba azi uba ngubani empilweni yami. Don't forget you're not just a girl in my life. I know. Baby, you're going to be my wife. And we're going to have kids together. Yes, Lebo. Nami, it's also my wish to build a family with you.
Have as many children as we possibly can. And Ngishona Makumalo will boast kwabanye mama that she's raising her own grandchildren, irrespective of bazelwe him now or not. But because it's her blood, she will love them forever and ever. She knows it's true. Ublo mgegedla wakho. Manje khalela ubungayeke ungibiza ngalonto man. Azangisizeka ngawubeka umconjwana wakhe la endlini yami ngoba ngimfuni. Mama uNtombi uzanivizitela anytime efuna ndithi. Kodwa hayi kule yami indlu. Mama, I'm 25 years old. uNtombi can visit me anytime efuna. Hey, umfana, ngathi ngoba nakhulala nesalukazi esidala esingangami bese uyithatha indoda man. Isobo indoda kanjani ngoba utata umncuba xhothile lapha? Oh. Yingakho uncisha umfowenu imali yobhalisa esikoleni. Ngoba usahuyolobola nesasalukazi esidala ugogo. Mama, awuyiboni yonke lento. Awunikezi uthando yona into endifunayo apha kuwe. uNtonto hlele umphethe kanje kweqanda. Uyabona ke inkinga yakho yiyo leyo. Njalo mengikhuluma nawe into eqondene nawe, uvalifaka uNtonto phakathi. Engabe ukudlelani? Creating a monster here ma. Yeah? Uyasisona salukazi nasi. Nasi fuka bakuthi bephelele. She makes me feel like it's all in my head. But I do know, no matter how much I try, I'll never be the apple of her eye. Oh, relax, no. Usho. Yeah, themba mina sithanda sakhe. Relax. Hayi manje uvalelani? Obvious Oh, insisivula umnyango. Ngifithe abomakhelwane bazothini. Relax, baby, woza tu. Woza. Nenye ngoma ngifuna ukushaya yazi wena simonto umuntu hlala phansi sithanda sami hlala na. Hlala phansi baba. Ay. Ayizwa lento. Yeah? Yeah. Yayizwa lensimbi. Bheka. Yini manje amakhawutsha wathi? Relax baby. Kodwa ngithangikho ready. Man, mina ngiready, mase ngithi ngithanda nami ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda mara kithi bazothini? Yini? Mama, okay, relax asithanda sami ne. Ngiyakutshela ngiyakuthembisa. Ngeke uzo enjoy kuzoba mnandi. Hayi mara ngikhona kithi bazothini? Yini? Bazothini kithi mara? Yini afuni? Mana umuntu. Okay. Ama-condom nawo. Condom. Man baby, condom uzosibambezela, relax. Mangaba pregnant? Pregnant kanjani? Uqala kwenzeke kube pregnant moqala, ngoza. Oh. Sale sengikuphelela ngelapha mfana. Navuka namhlanje. Hayi. Yasisiphezele. Thatha ixesha. Qala isipuni. Hawu. Ma. Umuntu uhambe. Yabona mama. Yabona. Awukahle usunehaba phela manje. Mama nomuntu thatha imoto yami ngaphandle permission yami. Awuyehlisa umoya izobuya imoto. Akana license, akana learners. What if something happens to my car, ma? Uyabona ukuthi usufisa kwenzeka izinto ezimbi manje. Mama, I swear, if something happens to my car, nina nomabini zasibona. Hawu, usungaze usongele nje ngendaba yemoto. Hi, babe. Angikho-right sithando sami. Lento nithethe imoto yami ngaphandle kwemvume yami. Ngicela ungixele xa mbona baby abuyisa imoto yami.
Ngane yami, awuzama ukudla phela khona uzothola amandla. Ngibona ngathi ngilambile. Sengisholo ukuthi uthi ukudla idla nje. Sabona nsizwa. Sanibonana ekhaya. Ngibona tata. Yebo sanibona. Ninjani? Ngabe kwakhumala ekhaya? Yebo. U-Detective Vezi lo, u-Detective Mavundla lo. Singamthola uLebo ukhumalo. Oh, uLebo. Ndiyo. Okay, ngabe unayo imoto mhlambe eFord Fiesta enavy blue? Uyigcine nini imoto yakho? Ekseni. Namhlanje. Okay. Into engizocela ukuthi ungenzele yona. Socela ukuthi sihambe nawe police station siyobhalisa statement. Leyo moto leyo ibe involved ku accident. Asambe ke. Ngicela kanti ke. Lalela, Lebo. Baphoyisa manje. Wema. Makhosi! Makhosi! Kwenzenjani manje? Sebeyithathile kanjani? Bani? Amaphoyisa athatha ukuthatha uLebo. Asingene ngaphakathi intombazane. Asingene emakhumalo esikhuluma. Sekwenzenjani manje? uLebo amaphoyisa semthathile. Athi Kwenzenjani? imoto ingozi. Ngesikhathi untonto ekseni evuruza imoto lapha ngaphandle wena ubukuphi? Uwathini? Bengithi uyaphuma nje uzojika lapha eduze. Awu kodwa makhelwane uyimoshile ingane yakho. Uyonile lengane. Ngani wami usho ukuthi uyiphutha ukuthanda ingane yami njengoba ise wayebengithanda. Izolunga izinto makhelwane into engiyibona nje la kwakho ngathi sekudingeka ukuthi sizame ukuthi siorganize indaba silungise indaba yomthandazo wangolwesine nawe uguqe phansi makhelwane uthandaze. Iphi ingane yami? Ingane yakho? Untonto Lebo muphi? Yasalukazi awunazo inhloni. Awunazo inhloni. Buza ngonyana wakho. Intombazana le echayiswe imoto, uthini ngayo? Anyway, bambophile. Sathi avuleke ingqondo. Usho ukuthi ingqondo yengane yami ivalekile. Kumele uthini nabazali banantombazana. Ngizokhuluma ngithini mina nabazali bale yantombazana? Khona ukubabheka nje ngizobabhekela obani? Mama, naho umlomo ukuthetha. Mina ndazi uzathi liciko. As a parent, you're going to make a plan. And umntana wakho ufuna phela isitokisini? Ubaba uNkulunkulu onamandla. Ngicela ube nomntana nami lapha khona.
Ngiyakunxusa Nkosi yami. Ngiyazi ngiwumbone phambi kwakho. Kepha nginikela kuwe njengoba. Ngicela ube nami. Ube naye futhi. Siyabonga Makhumalo ukusamukela emzini wakho ntombazane. Sibonga nje ukusihlonipha kwakho njengoba sasicelile ukuthi besicela ukuthi sizoletha isibuqe kwakho. Asizanga kabi emakhaya sizele nje ukuthi sizokududuza, sizokuqinisa, sizokupha amandla. Njengoba sibona izinto ukuthi izinto ziyamosheka ngaphandle emakhelwane ngeke sithi sibone izinto zimosheka sibe sigijima nawe lapha emthandazweni sikuyeke izinto. Asizanga ukuzokujaja makhelwane, sizokupha nje izwi. Sizokupha izwi lokuthi uqine kulo ukuthi noma ivunguvungu sezifika la endlini zivunguza kodwa ungazizwa ngoba uzobuhleli lapha encwadi. Uzobuhlelile, mawuhlelile encwadi ngeke uzizwe, uzozazi ukuthi sikhona ukuthi ngeke uzizwe. Ngizovula njena encwadini yezenzo 22 kuverse 6. Uverse 6 wami lona uthi angazi noma ngizovula yini. Uverse 6 wami uthi khulisa izingane zakho ngendlela efanele nangendlela efanayo ukuze noma sezikhulile zingeke ihluke kuleyo ndlela. Namathela lapha ntombazana ukuze nalengane ehlele ebumnyameni lapha na iphume, angeke iphume wena mawuthule. Uyazi ukuthi ubakhulisa kanjani abantwana bakho besibekile. Kodwa akangizange asizange ukuzokujaja, sizokuqinisa manje ntombazane. Hlala endabeni, hlala lapha sisendlela. Ngiyabonga. Hayi ke mama, sacela sikhuleke, ayikho into esazoyisho. Unkulunkulu babona mama izwi sami selifundo beJehova ingizwe afundela lentombazane makhelwane Yena uNkulunkulu phakathi kwaleli Jehova. Yena uNkulunkulu phakathi kwalomuzi moya wakho. Ngaso sonke isikhathi Thixo lithembe. Ngilima ngimemeza Nkosi. Ngizwe Jehova. Ngilima ngimemeza izwi lakho. uNkulunkulu namandla. Lapho khona uNkulunkulu namandla. Mfana wami, usho ukuthi uyajabula ke njengoba umfowenu echitha iweekend yonke ejele. Lethe emsebenzini. Cha khehla asikhulume, silungise izinto. Uyabona njengomndeni ukuze sikwazi ukuphilisana kahle. Ma, isixhosa sithi indlovu ayisindwe ngomboko wayo. Ngiyakwazi lokho mfana. Uyabona indlela ebengiphethe ngayo ukuthi ukuhlukunyezwa ubaba wakho. Lento ayinanto kwenza notata. Ma. Zokunceda ngontonto. So it's been a choice all along. I took my father's place in the dungeon she has built in her heart to keep him. The one place inside of her where her conscience does not reach. She will always be a barrier to my happiness. Lebo. Bra. Ngicela uxolo bra yonke into enikwenze yona. Ndakuthembisa ngizakubhadala.
ngikhulume naye le. Mntanami, ukhuluma nawe umfowenu. Uyaxolisa. Ngiyacela ngane yami, ngicela wehlisa umoya. Ngixolele. Ngcono ke ngiyonenzela ukudla. Mama. Confidence wena. Mama sikuthole lo mkhumbulo. Mina ngiyokubonisa ukuthi usizo kanjani. Ngaba namandla ajule kabukazi ukulwa le mpi le. Katha mfushi, ubani manje umkhombo uyakhela ukudla umkhombo la thina uneko. Amaphilisi wami lawo phela awabonanga. Angibonanga amaphilisi. Mama please do. Amaphilisi awamapain mama ngiyacela maybe wami isplaceile somewhere ngiyacela ke mama. Hawu Ntonto. Amaphilisi abenze njani la ngibonanga amaphilisi ngani ngiyasho. Mama please ngiyacela ngicela ukukhumbule something mama yazi. Like Ho. Wenzani wena? Ntonto. Uthuma namanzi lebo. Ntonto. Usiyami, Ntonto. Vuka fana. Vuka. Fona la ambulance. Ntonto. Yeah, bra. Street ambulance. Ntonto. Ya ukhulekile bra. 121 Diliza Street. Thanks for that. Ntonto. Ma, awuna ambulance. Awu kodwa Nkosi yami into zaselokishini. Sesizokwenza njani ke manje? Yazi ma. Umuntu obengena apha ekhaya. Ngaba sincedakala ngo. Umfonele, mbiza ke. Mbiza. Sizenzela ngokwakho. How the hell does she know her number? Ntonto is a miraculous mess. Hey ma, ngamsiza yena okwanamhlanje kodwa lento ingayenzeka seledwa la endlini. Ngizomthola shonile. He really needs professional help. Bengisacela indlela. Cela ukuphuthuma. Ngiyabonga, sala kahle. Siyabonana makhosikazi. Siyabonana ma. Thina singozondo Mthiyana. Nasivakashela ngolika Magadalena nje Nkosi kwenze njani? Silethe ingane le ma. Ingane le isilimele, ikhulelwe. Ithi mosheke khona la ekhaya. Ithe yona muphi ke ngoba njoba bebabili nje. Hayi akasitshelanga ukuthi omuphi, kodwa uthe nje khona la ekhaya. Ayike ngibabize bazoyikhuluma. Ntonto. Lebu. Anivele ngapha. Wentombazane yami. Veza ubuso wena ukhomba umfana phakathi kwalapha. Ungakhophozi njengoba kade ungakhophozi ngaleli yalanga. Vula ubuso lopho. Napha. Uthe kukhona la ekhaya ngithi. Khomba ke ukuthi omuphi phakathi kwaba abafana lapha. Hey, susa lokho utsho ukuthi omuphi phakathi kwaba abafana lapha. Uzosivusa ekseni la usiphutshumisa siza la ungasakhombi manje ukuthi omuphi. Icho. Nangu nje. Omuphi yena lo mdala ongaka? Cha. Ithi lengane manje. Muphi? Nangu. Oh Ntonto,
Tonto. Uyayazi intombazana? Intombazana yena ngiyayazi. Uyasivuma isisu. Ngicela ukubona ngengane mina mama. Nangoke ethi ucela ukubona ngengane. Njani manje? Ngoba ingane yacho ukuthi khona la ekhaya. Leyo yona thina ngeke nje siyimele impela. Socela inhlawulo nje ngoba usummoshile umntwana lo. Sizocela inhlawulo. Cha. Ntombazane yami. Mhlani lelene nalomfana nenza lengane. Nani lelene ku? Khuluma. Ukhona la ekhaya. Khona la dining. Hey! La dining room yami. Ntombazane, ngizongisiza ke nomama bakho. Nilethe inhlawulo yokuzohlawula lo muzi wami ngalamanyalo zewazowenza la. Wazovula imilenze ungaganile. Cha. Uyibambe nje khona lapho mama. Ingane le yami imosho ingane yakho. So nina yini enizosinikeza inhlawulo yethu? Cha, kaphela. Into esizele la ekhaya. Asambe mzala. Asambe wengane, asamba. Sambeni ayikho le. Saleni kahle we mama. Awukodwa Tonto. Uyazi angazi indaba yakho sengizoyithini mina. Uhlulwe isikole. Wangena kuyidakamizwa. Manje usungilethela amacala nje indleko. Awungitshele nje lengane izokondliwa ngani manje? Njengoba bengishilo ma ukuthi ngicela ukubona ngengane. Kodwa engane intombazane ikhulumile ukuthi nani lele khona lapha kukhaphethe wami. Angikwali lokho ma. Mara kwazi bani ukuthi uThemeke ephuma la waya kubani? Azintwana. Ndiyakunxibisa. Ndiyakutyisa. Anambulelo. Indlela sibulela ngayo apha ekhaya le. Angithi ngiyasho ukuthi ngicela ukubona ngomntwana. Ivile ntombazana nje ithethile. Shouthi umthwalo wethu phela lo. Ma. Please. Lena akusoyiyo yami. Indoda nendoda mali sibonela umthwalo wayo. Kanti singamadoda sonke. So akondlelwana. Moto wami beyond repair nxa yakho. Yabona? Hayibo! Lebo! Maske. Akuliku ngene. Usizana! Wakhipha imfango na. Lebo! Ngiyacela baby. Ngicela ehlisa umoya ngiyacela. Moya. Wontoni babe? Noma ngiqhubeke ngihlala kwabantu. But labantu bawumndeni wakho baby, you can't do this. Umndeni. Babe, ifamily ayenzi lento yenziwa ngalabo abantu. I'm just an outsider. Just talk to your mom. Yisho ukuthi lento ingasolveka. Njani babe? Awuqala la akususe ekhaya apha. So ndiyahamba ingondo ufuna ikhaya lami. Ngiyona ngiqobe umuntu libala lula. Bengicela sana. Otherwise, umuntu ohlanya, bahlala lapha kulomzi. Mfana wami manje. Ngiyahamba ma. Hawu, ngiyacela mntanami, ngicela uhlale phansi sikhulume. Kanene sikhuluma kabo bani? Kulontonto. Remember ungixelela uba akusose ekhaya apha.
Sonto ufuna ikhaya. Kodwa ngoba phela ngizamile nje ukucela ukuthi osekudlulile sikushiye ngemuva. Ngiyacela baba, ngicela uhlale Salwa phansi. ngicela uswendlele yami. Ngicela uswendlele yami. Ntombi, ngiyacela ngane yami, ngicela ungincengela yena. Ngiyaxolisa. Not my proudest moment, but I finally had it. He has always been few steps back. I took every time I made progress in my life. I had to draw the line. Yini? Atle kutana khona lento eshodayo man. Yazi eish. Kwenzakalani? Angibethi le demo ngifuna ibe clean sibala. Yazi bethi clean ka. Mfana, cabanga imali. Cabanga ama truck. Uzwa. Woza. Hayi phela. Dani mshutha ngithole Noma ubaza. kanjani yakho bro? Bathanda bangathandi. Yabona le sobe sidlingane. Daya. Abana manga labo chithi bonke zobagcwasela mina Suka. Uphuma ekushini baba. Uphuma ekushini baba. Hayi sivuyile. Bom, hlala phansi. Ubona sonwabile nje lapha nonyoso nomama wakho. Hayi, uzathetha udanca wakho. Yena uzathetha yonke. Mia, sithethileke nonyoko ngokasithi. Nathi usixelele okwethu apha esayidini into ezingalunganga. Siyasivuma. Sizawulungiswa zonke izinto. Amacala wethu sizawagcina. Sivumelene ngayo yonke into ke. Eyona nto ke, Gcwanini, Mia. Into yokubanini ke ngoku. Wena iyawufuneka ubuya apha ekhaya. Uyabona ke njengoba silungisa lento yokuthi siyolanda umakoti pha uzohlala apha ekhaya ngoba asizukwazi man uhamba siyolobola la muntu pha usase ngaphandle kwedini. Funeka ubuyele apha ekhaya. Sizakwazi ukuthi siqhubela umcimbi. Siyamlanda la muntu. Dechad. Sivumelene. Uzaba indoda. Uzaba. Siyabulela Danke boy. Sure. Sanibonani kwaKhumalo. Size ku-Tuesday Khumalo. Sizokulanda nsizwa. Imiphumela yakho yegazi iphumile njengoba besilinde yona. Okutholakele ukuthi bonotshwala egazini, idakamizwa, ukushayela budedengu nokubulala ngokungenhloso. You have the right to remain silent because everything you can say now can be used against you in the court of law. Asambe nsizwa. Ndatha amafoni. Ela ngixolele. Zonke into enikwenze zona. Ela uzonikhulisele nomntana wami bra. Please Buddha. Mama. Ngicela mama. Ngibe umntwana wokugcina. Umkhulise ngalendlela.
love you guys. I am yet to feel the weight of manhood on my shoulders. Not even my forgiveness could save Ntombi from the wrath of the world he has failed to respect. Ntombi is my world. She and the girls are the only people who ever make me smile. Otto? This is a long one. All he needed was to be acknowledged and believed in. The package in our home clouded us from seeing how great the music in him is and how far it could take him in life. Ma, ufumene ibhazari uhambe uyo-DJ. Acceptile. When